uDr Khehlelezi inyanga yodumo isimangaze izinkumba zabantu eshaya isdudla ngesthuthuthu. Lokhu kuvele ngesikhathi e-uploada ividiyo yakhe eshaya isdudla ngesthuthuthu. Ubese ebhala ukuthi isport asithandayo yiso lesi seyimoto ney'thuthuthu. Kahle kahle nje uthanda ukuspina, ngabe imoto ngabe isithuthuthu yena uma ispinile nje ikhona lokho akuthandayo. Awubuke nansi ividiyo kaDr Khehlelezi eshaya isdudla ngesithuthuthu.